Okama kancane sisawozine. Hayibo. Lalela la. Wefa mjuluya. Imali ungaqhubeki kakhulu. Uzibhekile kumnyeni wakhe noma umuntu wakho. Angizibheki umuntu. Hayibo. Umuntu wakho uzona. Awumsipho. Umuntu wakho. Umuntu wakho indoda yami. Umuntu. Chila. Relax. Lokudila nalesi sifebe lesi. Suka phela, suka. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufa khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So today ngibhaleliwe usisi wami ofisa ukwazi kabanzi ukuthi ngabe umuntu wakhe ubani lo osebhekile kuyena ngoba phela ukhona yena empilweni yakhe and imama lakhe and bayimisela ukuthi baye ekudeni nempilo. Kodwa ke uzokasilandise kabanzi ukuthi uqale kuphi ukusola nanokuthi ke umuntu wakhe basondelene kangakanani, ngabe bashadile noma mhlambe baengijile noma mhlambe balobelane, asazi sizozwa ngaye uma ngabe eseqala esesilandisa. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona sisinjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila sisi. Uma balo ngihle naye Ukhuluma noSihle. Ngwakwasibika ngihlala la eDurban. So to be. Yes. All right. So beyinjani impilo yakho ekusukela ekukhuleni kwakho, kusukela ebuncaneni bakho kuze kufika esikhathini samanje? Yo sisi ngikhulile noma bengekho rice kahle but ngikhulile. Ngaze ngafunda ngaqeda ngiyasebenza manje ngathola nomnyeni orice noma singakashadi but useqedile ukulobola ngoDisemba sisemalungiseleni ukuthi siyashada. Yonke into irice this year. Yo shuthi ziyakhala. Usibiza kahle kahle ukuthi sithungise. Nizothungisa sisikhuleke. Ngiyakubongela mama, yazi abancane abantu abalotshelwayo uthola ukuthi basazimisela ukuthi bayofika ekuthenini bayafasa ifindo. So uku-advise nje abanye abantu besifazane ukuthi wena wenza kanjani ukuthi kuze kuthiwe baba ekhaya lakho abazali bakho badle noma bambathe amaphinifa yingubo bathole incansi ukhamba ngenxa yakho. Yo sisi noma bengelula ukuthi kuze kufike lapho but sesinayo iminyaka mhlambe la 3 years sithandana. Okay. Kodwa nje kube ukuhlonipha ukumthobela umuntu wakho noma esemaphutheni yabo udlulise nixoxe kuphele yonke into kuze kufike ukuthi nje niyathembana kahle kodwa nje ukuhamba kube rice yonke into. Ngicela ungichazele ukuthi ukubeka amagqubu komuntu wesifazane ebekela umuntu anaye kubudlelwane owesilisa kuyilimaza kanjani i-relationship? Yo sisi kuyayilimaza. Kuyayilimaza sisi, mina ngiprefer ukusena mekhona into engekho rice ukuthi naso ngikhulume idlule. Ngoba ngizokwata yena uzoyitshela ukuthi yonke into irice mina kanti angikho rice. Ngiyayikhuluma mina. Yabo mengibona into usayikho rice ngikhuluma same time angikwazi ukuthi ngiyisule mesiyadlula le nto yasisi. Ngilomuntu onjalo nje. Just ku right kona ukuthi ukhulume kudlule. Ya ku right singikhulume kwedlule. Asike sivele sikhwele phezulu kodaba ungichazela ukuthi kahle kahle usolani njengoba sekulolu hlelo lolu oluthi umfunani umuntu wami. Yini oyisolayo phakathi kwakho nomyeni wakho naloyo muntu loyo ofisa ukumbuza ukuthi umfunani umyeni wakho? Yo sis, ngizelala ngoba ngidangele. Yabo angikho right socially. Yes, kwenzakalani? Umnyeni wami angisatholi kahle. Kunogelo omncane ngimsuse emafarm le konkandla. Yes. Ehlupheka sisi. Ekhamanzi emfuleni ehamba ngenyawo. Wafika la eThekwini washintsha ugeli. Washintsha ugeli nomnyeni wami ngiyasola ukuthi khona lento eyenzeka la phakathi kwabo. Kuthi mengabe off umnyeni wami because ama office ayashiyana ngihambe ngemsebenzini. Yes. Ngibuye emsebenzini ngibona ukuthi khona lento le engayitholi kahle. Kwathi ngomunye uday singahamba ngaye emsebenzini. Ngabuya ngabo phaswani ngingekho rice. Engazi ukuthi umnyeni wami ngizobushishe ngibuye. Ngangamtshelanga futhi ngoba ngangekho nje rice nginefrunja angihambe ngendlini ngophuza imed lemon ngilale. Ulale, yes. Mengifika endlini nje futhi abalindele nogela ukuthi ngiyabuya lo siza la ekhaya nomnyeni wami ukuthi ngiyabuya balindele lutho. Mengifika ngiyaqala ngiyangena edining ngiyabo sedining nje yabo ukuthi nje kade kuphuzwa lana ama champagne. Hayibo. Ngibone lana hayibo endlini yakho. Endlini yami. Ugeli lapha lemekuse ukhona mina ugqoka ingubo zokuthi uyasebenza la. Yes. Kodwa mhlawumbe mina ngihambile ugeli wayefake ibum shorts
Yes. Mengisi ngiyafika edining ngidlula khona kunebhamshosi phansi. Ngithi kwenzakaleni la? Umnyana wami mhlawumbe khona i-girlfriend ekhona la. No, nginganaki. Ngifike ngekamelweni ngokukhulu nje ukuvula ngisi. Mengisi ngiyavula umnyana wami uhlezi. Na ugeli lona ugeli ufake irenjali bahlezi embedeni. Embhedeni wakho. Embedeni wami sisi. Ngixaye ukuthi kwenzakalani. Kanti lento phambilini ngeke ngayinotice use ugeli ngisho eholelwa imali yakhe ngasi siba extra mabe ngilandela ama conversion nje abe ngasi imali siba extra nginganaki usayibo kwenzakalani kanti vele ngogeli nginganaki ngisathi ujabo ngoba bengimese mathi nje ingane yasekhaya yabo nje ngisangene ngisho ekamelweni lami bengabe ngingekho ngimese bo bingane ngisasemakhaya. Uhlobene kanjani nogeli lo umthatha emakhaya? Ugeli lo ngihlobene naye ngokusena uanti wami. Yes. Wayegane kubo kwakhe ugeli lo sisi wasengitholelani kusena ngizosesa lengane lo ngoba yasho abazali ngiyisathe nginikeze itoha ya ngayimisa kanjalo wafika kanjalo ke wafika kanjalo kumina ugeli futhi bengisophusi ngonyaka oza ugeli ngiyamqhubekisa ukuthi uyahamba uyafunda manje nje angazi ukuthi ugeli yini lo ayenze kumina manje mawungene eroomini boom uyabona ugeli ugqoke injury nangumnyeni wakho naye la uke wafika wenza mhlawumbe ubashayile noma mhlawumbe uthethile noma wavela ngavele ngachoki sisi ngavele ngachoki ngahamba ngohlala edanini ngoba uyena umnyeni wami osho ukuthi uyaxolisa ukuthi mina kwenzakaleni wasi akazi naye ubone ngogelesela ngathi mina kanjani wathi nje ubone ngogeli la ngathi mina ngake ngasola mina kwesikhathi ugeli imali esimholelayo na ngisola ukuthi isinkulu singaphezulu ngisola ukuthi if usi uya emall wena kunokusena usucela ukuhamba nogeli ngixaye ukuthi mina kwenziwane emall uzohamba nogeli ebe ungishiyile mina la nokwenza igrocery ngihamba na ugeli mengisi ngiyabuka kunezinto nje ugeli asefike nazo sana ngisengele umalume bembiza ngomalume into ekanje ngisengele umalume ahamba ugeli ayifake ekamelweni yabo nje ngixaye ukuthi kwenza anti ugeli bese ngimothi usenalo mamuzi la mna bengikhuluma na mhlawumbe ngimtshela indawo omsebenzi usakenze kanjena ngibosa ugele hayi ukuthi ngobe sasiza la endlini usesiza ngisho nanomnyeni wami ngabe mhlambe ukuphatha kanjani awubanga novalo lokuthi njengoba esiza endlini yakho yonkana mhlambe khona izinto ezibucayi angase azicwiye angisho ukuthi uyathakatha ungangizwa kabi but abantu besifazane uyazi na ukuthi bajulile ngomqondo ukuthi mangabe fica into zakhe ezibucayi angahamba ayozithatha ayozisebenzisa ukwenzela ukuthi wena phuma la kungene yena yabo lokho sengizokucabanga manje kodwa nje before bengacabanga ngoba bengimthatha njengengane ehloniphayo engayisasale emakhaya enkandla bengacabanga ukuthi bingangenza lento le unamntwana usisi akakabi naye umntwana. Okay mhlambe ngabe ubungazi noma mhlambe ubesahlolwa noma bokusisi nje ubeseyiphilela nje phela ngeke ngazi lezi ingane khona ukuthi besahlolwa lo yageli angikhula yabo nje ingane uyibona ukuthi yabona noma isuke emafarm kodwa nje inakho lokho ukuthi yabo ibisho sina iboyfriend kodwa nje la esekwini bihlezi sendlini ngoba endlini yami ku-street akekho umuntu ophumayo uphuma nje ungabuye emall noma uye shop nje ubuhlala endlini yabo nakhona ehamba nomnyeni wakho ehamba nomnyeni sinemoto ehamba nomnyeni bebuye naye bengene endlini yo kwaze kwanzima so emva kokuba kade ubabambile ngabe ugeli umxoshile ukuthi akahambe uphumelele ekhaya noma uqhubekile wasebenza kwaba ukuthi ugeli angakamxoshi ngisalinde ukuthi kufike umndeni wakhe ngisalinde uanti wakhe ngoba uanti wakhe ngimtshelile ukuthi kwenzakale kanje kanjena angakamxoshi but into engenzile ngisengabe sasinta lutho endlini engabe sangena nasekamelweni usahlala kodwa endlini usahlala endlini ngisamnyekile uyahlala endlini yo so awucabanga ukuthi kungaba ukuphoxeka ongakanani la ebuya khona ekhaya lakhe njengoba okhulu even uanti wakhe uanti wakhe uzoba nje uzobe ephoxekile ngoba walesa ingane azi usulesa ingane esuke emafamu ezofika iqoqeke lana futhi sebesazi kahle ukuthi ngeke egcine ukuthi asebenzele thina bese sizomhambisa euniversity ayofunda ugeli so nje uziyekelelile njengoba esenesikhathi singageli uziyekelelile akuwona ke inhlahlana nomba ukuthi ufundiswe mahala so angazi shuthi udicelele phansi uzidicilele yena phansi ngokwakhe ngokuthi enze lokho abekwenza nomyeni wakhe ekubeni besazothola ithuba elihle kangaka ukuthi ahamba ayofundiswa uyidicilele kakhulu sisi ngoba nje ngimthathe kwingane ebihluphekile ngithi uzosebenza nje lonyaka owodwa and then ahamba ayofunda ngonyaka ozayo ugeli angiyazi lento ayenzile so njengoba sinikezile ke inamba yakhe simfonelile and simcelile ukuthi akafike kwishow khona sokhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso ukuze uzokwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nomnyeni wakho and okuwes akuyena umuntu wakho nje uke wachaza wakudwebela ukuthi ukuloboli nakuba ngabe kuthiwa akakashadi ngaalfa sifindo kodwa
useyaziwa ekhaya lakho. So okusho ukuthi ungumyeni wakho lo muntu. So simbizile usekhona njengamanje kuyikona ukuthi nje fanele simsondeze la e-studio khona uzokhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso. So ngabe ukulungele lokho? Ya ngikulungele. Okay. So cela usilandela yena. Ngiphinde nginamukele nonke ababukeli be-Black Life TV nakubla kufika khona lo mbukiso. Lolu hlelo kuseyilo la sibuza khona ukuthi umfunani kahle kahle umuntu wami. So nangoko usisi sesivele samlanda simsondeza eduze ukuze usisi akhona ukubuza ukuthi kahle kahle ikwenzakalani phakathi kwakhe nomuntu wakhe ngoba usolile ukuthi khona izinto ezenzeka phambi kwakhe kodwa angaboni kahle kahle noma sithini story phakathi kwabo. So namhlanje sila sizothola leyo ncazelo leyo ephelele ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi kwakhe kwasisi osiza endlini yakhe kanye nomyeni wakhe. Siyakwamukela mama njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nawe. Umaba lomhle naye? Mandlela lo. Mandlela. Yes. Alright, ababa Mandlela. Hayi ubona nje lapha. Laba yani. Laba. Uyamazi sisi ohlatizo kwami? Ngiyamazi. Uyajabulela ukumbona? Umazela kuphi ungichazela? Ngiyajabula. Usisi lo ugyawu. Shuthi ke beno anti wami nje bayanokuzwana wangithatha ke kade ngihlala emakhaya ke mina. Okay. Wangithatha wangifaka kwakhe wanginikeza umsebenzi so nje yeah. Umsebenzi mhlawumbe kanjani? Kade nje ngiklinela umuzi wakhe kuze uyasebenza nomyeni wakhe. Okay. So mina bengisala ngiklina ngipheka yabo nje nginakekela yonke into endlini. Banabo abantwana? Abantwana bawu2. Nabo babhekelela abantwana. Yeah, maybe esikoleni because yena ubehamba early. So mina bengibageza ngenza sure ukuthi Ba-right before isikole. Okay. Ngicela ungichazele ikhona yini into ejulile phakathi kwakho nomyeni wakhe? Ikhona. What's that? Ngathi nje ngasho nje ukuthi umuntu wami. Umuntu wakho? Ayibo sisi. Awuqala ukuthi angizwanga kahle, uqale phansi. Umuntu. Indoda yami, umuntu wakhe indoda yakho yami. Kusukela nini? Uthathe. Abosiyakuyuza, ngikakulanda le emafamu konkandla. Uhamba ngeenyawo uyokhama amanzi emfuleni. Ungagezi ngisho ukugeza. Ngazokulesa la eSekwini. Wabona ukuthi kumele usase indoda yami ngizokupha isinku. Okama kancane sisawazi ne. Hayibo, lalela la. Wefa Mjuluya. Imali ungaqhubeki kakhulu uzibhekile kumyeni wakhe noma umuntu wakho. Angizibheki umuntu. Hayibo, ubheki. umuntu wakho Uzona. Awumsipho. Umuntu wakho. Umuntu wakho indoda yami. Umuntu. Chila, Relax. Uludila nalesi sifebe lesi. Suka suka. Ngicela ukuba ne-show yokuthi umuntu wakhe. Ngiyacela usinikeze ifoni yakho sizozama ukuthi simfonele sisithole isiqiniseko kuyena ukuthi ngabe umuntu wakho ngempela yini. Ngiyacela ungiboleke ifoni yakho kancane. Ngiyasho nje mina ukuthi umuntu wami. Yes, ongenzeka ukuthi mhlawumbe uzibhekile and uthi umuntu wakho and thina sinayo show. So ngicela nje incwadi sigcwalise ngokuthi ungiboleke ifoni yakho ukuze sizokwazi ukuthi simfonele sikhona ukukhulumisana naye. Okay, ngiyakuzwa ukuthi uthini sisi, but ngingazibheka kanjani kumuntu wami because umuntu wami ngiphethe ngisho ama-bank akhe ase-bank. Uzokhipha uhappy tag. Uzokhipha uhappy tag. Ubheki uyangona. Happy tag. Uzongitshela ngo-happy tag. Yini u-happy tag? Hayibo sisi kahle usufa Mjulia ngempela. Uzokhipha u-happy tag sisi. Mina ngiyasebenza mina. Kwalo mali mhlawumbe mekusikhona mhlawumbe ungatshela ngo-1000 kulelo khadi. Akho mali kulelo mali kulelo khadi lakho. Usapha ngo-happy tag Mjulia. Ujabulisa amakhentaki. Wena uhlula ukunakekela indoda yakho. Ngaqoqa ngakuletha eThekwini ngizokunikeza impilo. Usubona ukuthi kumele uqoqe indoda yami uyiphakele. Ayibo mina ngathi ibandla wena uyibandela uyiqhwa. Ayibo kahle kahle. Yabanda uyiqhwa. Uzonya again. Uzonya. Phasi ngifuna ukuqeda ngalo famjuluya. Oded. Ngifuna ukuqeda ngalo famjuluya lo. Ngamlethe eThekwini usezothatha indoda yami. Uzongitshela ngamakhadi ase-happy tag. Awumela ncane bhuti
Ngiyacela Ngiyakuyihlanisa. ngiyafuna ukushaya ngicela ninginikeze ilungelo. uzothatha indoda yami. Ngiyacela ninginikeze ilungelo lokuthi simfonele. Mhlambe usisi ukhuluma into engekho uma ethi umuntu wakhe. Usangene Ngicela ninginikeze ithuba lokuthi simfonele ngefoni yakho ngenamba yakho ukuze sizokuthola isiqiniseko sokuthi nina nobabili nindawonye nomnyeni wakhe. Ngicela Hayibona ngifamjile ngoba ngishilwele. Uma ngishilwele Ngifuna uphashe wena. Ngifuna uphashe. Wenzani? ngifuna ukudila nalo famjile. Udile nobani? Ngifuna ukudila. Nobani muntu? Hey, Awusikancane. Ungangijwayeli. Ngifuna ukudila. Ungangijwayeli ka. Habe. Kangazi kahle. Hayibo. Uthatha ufamjile yanenza wena. Hayi wena. Hey. Ngifuna ukudila nalo Hlala famjile. phansi uzokhuphuka lo shukela nebhebhi. Hey wena. Hey wena. Hlala phansi. Ngifuna ukudila. Udile ungijwayela kabi lo. Udile nobani? Ngijwayela kabi. Awubambe lolu hlala ungahlanyeli la kumina. Ngijwayela ngifuna Indoda. Awuye Ngizokhombisa wena. Ngizokhombisa. Uyabanda. Ngizoqoqa indoda yami. Hawu. Ngiyacela bandla, ngiyacela ninginikeze ithuba lokuthi simfonele ngenamba yakho cause kungenzeka ukuthi usisi ngabe udlala ngathi mayethi umuntu wakhe naye. Ngicela ninginikeze ithuba lokuthi simfonele ngefoni yakho ukuze sizobona ukuthi ngabe umuntu wakho ngempela na. Ifoni yakho ngabe la noma isetafuleni? Sikhona lapha etafuleni akafoni. Producer, siyacela ukudlulisela ifoni yakhe. Wena ngizodila nawe. Oh, nathi ifoni yakho. Uzohlanya. Ngicela ungivulele yona. Ufuna sokwazi ukuthi simfonele. Uyi-wallpaper. Uyena nje umuntu okulo? Hayibo ufunanda? Indoda Ufunanda. Uzona. Uzothatha amadoda abantu akwazi ukufuna otanga bakho. Hayibo. Awukwazi ukufuna otanga bakho. Phela mina ngiyashisa sisi ngihofa ngaphansi. Angifani nawe. Ufunanda. Hamba uqinisa. Ngiyukuthole le phone. Phuza istone zoba right. Buka famjiluya. Bazophuza izitoni, baziphuza izitoni. Phuza istone zoba right girl. Uyeka ikhokhi. Lubuthi ngizaphandla. Kodlani. Ngicela ungitshele ifoni kade. Khona sokhona ukufona. Hayi uyangijwayela wena famjili, uyangijwayela. Ufuna uthatha lokho ngambasa yakho uhambe endlini yami. Angeke ngihambe. Uhambe naleli khadi lakho. Umusendoda yami lo. Wendoda yakho. Indoda yami. Ilala la. Yise yakho indoda yami. Yebo. Usangene. Ngakusiza ngokona nje ukuthi ulotshole mina wonke loyo. Mina wonke. Wangalotsholwa ngani wena? Wangalotsholwa ngani? Sifuna bakuthatha ba. Hayibo sis. Uright ekhanda. Hayi awukho right. Uhamba nisini. Mina Awukho right serious. ukube angikho right point indaba Awukho right wena, awukho right. Kungani Awukho right uzongithola endlini. Yindaba Ngifuna uthathe zonke lana. izinto zakho uhambe endlini yami. Hayibo. Ngifuna uthathe zonke uhambe. Uzofika garage futhi. Ngiyacela ukuthi sizameni ukufona khona sobona ukuthi uqinisile ngempela yini mayethi umuntu wakhe. Ngiyacela. Unayo airtime sis? Phone little baby. Phone. Isizathu esenza ukuthi ngithi ngicela ukuthi sifone ingoba angasho usisi ukuthi athi uthandana nomyeni wakho kodwa uthola ukuthi uzibhekile hayi ngoba nakho bathanda ngempela mhlambe efisa ukuthi indlela zokuthi anihlukanise ngazo kodwa ke isiqinisekiso ukuthi bandawonye ngokothando ngempela sizothola mayiphendula ifoni. Siyacela sisi ukuthi mawukhuluma naye ukhulume naye ngendlela enjoyela ukukhuluma ngayo noboss wakho noma person wakho njengoba usho angazi kodwa ke ngicela ukuthi ngikubambele nje ifoni khona uzokhona ukuthi ukhulumisane naye. Phela sithando sabo njani? Ini usini? Yeah, we baby. Yabona magogo. Hayibo ungashaya uzosho phambi kwami usubhebi. Awukahle. Uzosho phambi kwami. Wena Silima utheni? Utheni usubhebi wakho? Webhebe uqaqe Usubhebi wakho. Nizohamba naye kwalamhlanje nizokulala endlini yami. Uzohamba nento ayigqokile. Even amakhadi akho azofreezer. Ufreezer amakhadi ajwayele ayikho into Hayibo. Ewen. Ngicela imbambe. Hayibo. Bambeka. Hayibo. Usakhona baba? Baba usakhona? Uyathandana nomnikazi wefoni
phone lesikufonela ngayo. Ngiqaleni ukuthandana. Yabonga Mutwami. Waye uzothandana nengane eklinayo esizayo. Uhlangana napho wena. Yindaba uzothandana nengane esebenzayo. Waphela ingane esayiqoqa amafama ihluphekile usubona usuthola umfazi ufanele uthandane naye. Ungaphi wena? Awusula ngikhulumi nawe efam Juluyi. Ukhuluma nendoda yami nje. Angikhulumi nawe nehamba relaxing wena. Awukhulumi nawe ngicela uthule. Ngicela ungitshela unesiya wesendoda. Ngicela ungitshela ngisomaxoxa manje ngicela usho ufuna ukuthini thatha lo fam Juluyi akuhambe naye. Hlisa umoya iBP phezulu zoquleka la. Uyangizwa ukuthi ngithini? Salukwazi. Angisawumama umama yilo fam Juluyi lona esimlande enkandla ozobona ukuthi usengunkosikazi la hayi mina angisawumama wakwakho ngicela uthathe lo fam Juluyi loyo nihambe naye ngisakudingi even imoto akho imoto ezophuma egarage Eyabani yona? awukhulumi lutho wena wafika ngetaxi wena ulayeli usiyehla eDurban station ungazi ukuthi kumele uqhamuke ushone kuphi thula uvala umlomo Uthi uzofriza amakhadi ayindoda yabani? ayondoda kaba wena uzosela nalokho happy sekho ongenalutho Ungazongihlanyela. ngiyakutshela uzosela no happy sekho Yabona. wena gogo woza ngicela ungitshele ufuna ukudila naye lo Dila. Awususa salukwazi. ngifuna ukudila naye buya la ngifuna ukudila naye ngizonifana nothuku ngifuna ukudila naye ngifuna ukudila naye Uzobanga nengane phula endodeni. ngifuna ukukhombisa Yami. The man has lied. ngifuna ukukhombisa ukuthi ugogo unjani ngifuna ukukhombisa ngicela usoncane Ngiyakulesalukwazi ngicela usuke kancane Kubukeka ngazuthi baku relationship about 2. So kulokho ngoba ayipheli kahle ngiyacela usindedele nihambe ngokuhlukana nobabili kodwa ke uphathi usiyawucela and ababukele lapha emakhaya bazocela nophathi ukuthi kwagcina kwenzakaleni asazi noma ubaba ufisa isithembu noma kwenzakalani asazi akho sithembu la ngibe nesithembu lo fam Juluyi never ngiyobe ngifile ngeke kwawami umuzi ngiyokuthatha emkandla le ngangiletha la Wena wathathwa usazi ukuthi usuyindoda Wathathwa wena. uthatha indoda yakho wena wathathwaphi? ngeke awufuni ngisho ukufunda wena noma eshiki kuphela into engikhuluma nawe Wema ngokushaya phansi ukufaka inkophi kathi ngona wena. ngiyasebenza nemoto zami Ezabani. Imoto wena ngifuna uthatha imithwalo yakho uhambe uphindele Akhomfalo ngayithatha. Wena uzoduma kulo yami. bayeni Wena. usangene wena Sangene ba. usangene awusuke usangene wena ngizokushaya siyaya into sizokhuluma nendlu ukuthi uthathe impahla zakho uhambele gele ukuthi uthathe impahla zakho uhambele olusinkomo emakhaya sengamxosha kangihambele Uyahlanya uxosha ba. kangihambele wena iziloma usangene ubhemile wena kanti umnumzana Mina wangithembisa ukuthi vele wangitshela ukuthi ufuna isithembu ukuthi akazi ngani lo Bharata lo angimazi into. wayekhohlisa Ngase ngamtshela ukuthi ayike akakhulumele nalo dlambi lala. asikho isithembu Njengoba enze nje asikho isithembu mina uzosithola ngifuna ukubeni esithenjini. Akaphume ukuze ngikwazi ukuzongena. wayekhohlisa kuzophuma ba wena uphuma uphindele enkandla Phuma ba. esikoleni asakhambi sobe sesikusesikoleni Angiyenzi. awusamzosela nalo khwephise Uthi uyasabana esikoleni? buza esikoleni yofunda uye ukuklinela abantu Oh shame. Nobe sikhwakho uzabheka usawusini. Kade mina yami indoda yakho ke esikoleni. yakhohlisa wayekhohlisa ufunda njengamanje eklina lapha kwami ufunda ke uklina uyaklina kwami Uyabona ukuthi awubalekile kanjani? ayikho into uyakhohlisa ufuna ukuxhaphaza Ufuna islip? ayikho Ngizomnika slip Ngizomnika. imali Manje manje kodwa wena noba uthuni yapi noba mina ngiyakwazi uzobona lapho mina ngiyangena. usangene Usangene ba. uzophuma kwekabaningi bozophuma Wena ungazongitshela. wangifika ngikuphi awusikancane ngifuna ukudila naye Udila noma? ngifuna ukushaya wena Ushaya ba. ngifuna ukushaya wena Ushaya bani? wefam Juluyi ngifuna ukushaya wena Mabona amabele nyo. manje makuthi uyaphi njengamanje makuthi Ngiyakwami. wakho ngoba usangene uzohamba kwakho ey'nkombeni uyohlala ey'nkombeni esala ngifuna ukumshaya ngempela-ke ngifuna ukumkhombisa-ke manje ukuthi ngubani ngizofuna ukumshaya
Ngicela ubuye ngala sisi, ngifuna ukumshaya lo. Ushaye bani? Ngifuna ukumshaya. Ushaya ba? Ngizoshaya wena. Uzoshaya unyoko. Uzoshaya wena. Unyoko. Uzoshaya wena. Uzoshaya unyoko. Mina indoda yami ngasandana nawe ukubuka wena. Nangu nje yathi Ungasandana yathi nawe. baby. Hayi bo Yathi sis, khosta. Wena. Khosta. Yabo wena, yabo wena. Yabo wena. Yabo wena. Uyabona wena, ngizokushaya. Ngathi ngiyacela ngazuthi ungaphuma nawe usisi uphube naye emnyango ukuze ahambe kahle ngokukhululeka ngoba ngeke sibadedele ukuthi bahambe bokothuka kanye njengamanje ngoba abekho right. Aqale ekhaya Imoya emphezulu. Indlovukazi yaphi iyona le makesi. Lala khona. Ngeke ulale kwami namhlanje. Ngizoke sibone sisa uhambe kwami. Ngizoke sibone uma manje ngiyaphuma ngene emotini yami ngendlini. Ngizobe sizohamba ngani? Uzokulanda uzobekephi? Uzobe siphele kulanda. Uzohamba nawe ubhudoza. Woza la. Yabona Woza la. Uzokhala. Woza la ngimshaya kancane. Ususa lento leduze kwami. Awusuke umshaya. Awusuke. Umoya. Ayishaya. Hlisa umoya Ntombi. Asikancane. Uzohluleka elani khona la. Angabe ubufuna vele ukuthi uzobukwa. Ngoba ngikwazi ukuthi umdala noma umnganani mina engimdala la. Ngikhombisa ngathi ukhombise ba. Ngiyacela. Wenze show ukuthi obhuti bami. Ngicela umhambise umphezile ehambo lana namaphara ngoba akayi kwami. Uba ngiyaya. Ngizobuza uzolala kephi khona. Ngizobuza uzolala phi. Kwamnyanya. Uzobulala kwakho kuphi? Enqobeni. Hamba olale phansi kwe-bridge, sikhawuntane ndini. Usuyitholile mama ishow ukuthi babo wonke benomyeni wakho. Ngiyazi ukuthi awuzizwa kahle, ngineshow ukuthi awuzizwa kahle. So mawufika manje endlini yini oyokuqala uzofika uyenze? Into yokuqala mengifika manje endlini, ngikhipha lo famjliwe. Uyahamba uzoyibona ukuthi uzolalaphi. Angisamdingi konke nezimpahla zakhe, uyahamba. Angisamdingi endlini yami. Ungakhona ukungivumela ukuthi ngicela abaphathi bami ukuthi simlande umyeni wakho nibe nosisi lo asichazele ukuthi kahle kahle le yesithembu isingena kanjani manje ngoba wena wazi ukuthi ngiyashada ngoDisemba. Hayi Isifika kanjani? ngiyafisa ukuyazi because I'm sure ukuthi uyamkhohlisa ayikho leyo. I'm sure ukuthi uyamkhohlisa lesithembu yona engekho. So ngingacela kubaphathi bami ukuthi asimlande umyeni wakho. Yebo. Sikhulumisane naye. Yebo ngiyathanda. Mbuke lapha ekhaya kubuye ngazothi kuzoba no-part 2 ngoba ayipheleli la. Fanele sazi ukuthi le sithembu manje isingena kanjani ngoba phela usisi yena ugcine yena eshada ngoDisemba and athenjiswa ukuthi kuzoba uyena yedwa empilweni yakhe nomyeni wakhe angeke kuze kube khona omunye umuntu. Ngicela nje uhlale kanjalo usilindele. Ngicela usungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Part 2 uyeza. It's the Black Life TV.